isithembu akusona esaloyo ndoda leso ukithatha abafazi. Kusuke indaba isemumva kuyona into enikiwe yona ayizenzeli. Isithembu sifana nokuthi uzokwenza umsebenzi ekhaya. Awukwazi ukuthi uyatshela ukuthi wenzela bani umsebenzi. Utshelwa yilabo abangala ukuthi enzela ubani umsebenzi ungayanga kohlola. Nesithembu kasihlolelwe. Into ezifikela utshelwa ukuthi manje yenza kanje. Intombi iyazizela futhi le kufanele ibe sesithenjini. Amukho umuntu okathi hayi lo mfazi njengoba nginaye lesithenjini ngamshelelwa umfowethu. Cha, uyamtshela ukuthi nginomfazi la ngemuva, nginomfazi ekhaya kodwa nawe ngiyakuthanda. Ngifisa ukuthi sathi ngingathandana nawe. Awuyishela intombi ngokuthi uzoyizeka, uyishela ngokuthi uyayithanda. Umendo lo into ezifikele endleleni nje nihamba. Ngiyakuthanda umendo okuzozilandelela futhi umuntu wesifazane owenza ukuthi imseke. Uyena owenza ukuthi imseke ngoba ubona idivorce ingaka nje namhlanje. Engane yabotha amakhosikazi ethu silala nawo zonke izinsuku embhedeni munye. Kodwa idivorce zonke izinyanga. Qala baba babehlala eMagoli bengadivorce. Thina sidivorce zonke izinyanga silala nabo. Ngoba yini sihlale sikanje nabo. Unkosikazi uma uhlala unamathela kuyena uthando liyaphela. Engane uthanda isikhwele phela uthando. Uthando phela isikhwele. Uyabona ngabe unkosikazi nawe moya ngakule nkosikazi ufuna ukuyomanelisa ngoba kade ukule nkosikazi. Kusho ukuthi nalo wankosikazi ulangazelela ukuthi kufanele uzomanelisa akwanelise ngoba uzoya kulo wankosikazi. Uyabona uzohlala uphila kahle moya indoda enesithembu iphila kahle. Ngoba isuke nedlozi futhi liyayivikela ngoba umuzi iwakhe kahle ayinawo umsindo. Ubona besifazane bebulawa nje yazi ngoba yini indoda iva ithandane nomfazi oyedwa. Igade yena. Mekwaye edolobheni wabuye ethenga iphinife ingazange imnike imali senikezwe amashende yamnquma. Iyona yenza abantu besifazane babulawe amadoda aseyizishimane. Ukuyibona indoda ethandwayo wenilo isoka lilwa. Alilwe isoka. Okay. Hayi kuyezwakala ngiyakuzwa. Ake kuthiwa ke nakho ke manje intombi le uthandana nayo, hayi uyayithanda impela futhi nawe uyabona ukuthi hayi lo kungamfanele ukuthi abe umfazi. Kodwa manje bese abe nalento leyo ukuthi yena akathandi ukuba sesithenjini. Manje ukuyimise kanjani into enjalo? Nakho phela uyamthanda, awukwazi ukuhlukana nomuntu phela umthanda futhi. Asilungisela bhuti. Ungamshadi umuntu othandwa wena wesifazane. Shada umuntu wesifazane othanda wena. Uyangizwa? Umuntu ekufaka umshade mawuyindoda ilo othanda wena, hayi othandwa wena. Phela umuntu wesifazane uweak. Uma ngabe kuthi wena othanda yena, uzokwenza noma yini ngoba naku wenze njani? Umncengile. Kanti wena ndoda uyena umuntu wesifazane omgogodla umuzi. If senza noma yini umuntu wesifazane egcekeni likababa mkhulu, wena ndoda uzofa. Abantu abadala mawuhlushwa umfazi bayakuthatha. Amadoda ubona engagugi nje manje athathwa idlozi ngoba omama ibona sebeshaya imithetho. Kube sekuthiwa ngoba veza usenamthetho iCV lekhaya. Indoda vakuthiwa hayi ufile usibani bani. Hayi ijulile.